Andile wakwaMbele, ngisuka ePort Shepstone endaweni yasegama lakhe. Igama lekhampani yami i-Pretty Pearls. Ngenza kuyona i-embroidery, and then I also do I'm also doing i-fashion designing, which I do iy'ngubo zokuswenka, ngiswenkisa ama-customer ami, which is for males and females as well. Ikhampani yami iqale ngo-2017. Iqala endaweni ngikhona khona eSayidi ePort Shepstone. Ngiqale nje kancane kancane, nginomshini nje omncane ngirenta a space, but-ke ngokuhamba kwesikhathi akhula-ke ama-customer ami, ngabona nami ukuthi hayi into yami engathi iya phambili. And then I moved to a bigger space, and then ngase ngithola nama-funding ukuthi ngiqhubezele ibhizinisi lami ukuze lize lifike la likhona namhlanje. Umsebenzi engiwenzayo ngiya-embroider, like I brand izimpahla, like ama-uniforms, ngenzele izikole, ngenzele omasipala, ngenzele amasonto, anything nje ene-branding ye-embroidery. That is what I do. Ngathola i-funding ngo-year 2020 from ka-Vola Fund. Yes, bangifunda ngemishini yoku-embroider, two industrial machines, and baphinde bangifunda straight machines ayo-5 and nama-overlockers ayo-5, of which I got 10 machines from ka-Vola Fund, of which kwangisiza kakhulu-ke, kwangenzela nami izinto zami zalula. Umsebenzi wami uyakwazi manje ukuthi usheshe uwenzeke, akusafani na before la kade ngisebenzisa khona those domestic machines, kudelay nesikhathi sokudeliver. So ever since banginikeza leyo mshini sengiyawubona umehluko, nami sengikwazi ukudeliver on time to my customers. Ama-customer ami athenga individually. I do have futhi ama-customer ami athenga like in bulk, like nginabo ama-customer ami in individual, bese kuba ilawa-ke athenga in bulk, like ama-creche nesikole bayake ba-order ama-uniform bese ngiyabenzela. Ama-plans enginawo to grow my business, ngifisa ukuthi ngingakhula ngithole like indawo, like in a rural area where I can get a big space. Ngikwazi ukuthi ngi-employe nabantu basemphakathini wami, kube khona into ibhizinisi lami eliyenzayo ukusiza ezomnotho kwi-community. Yes, ngibe nama-employer amaningi. I did went and study for fashion design, but embroidery I did not study. Ngasizwa ibona baka-economics ningi-applyela imishini yoku-embroider, cause nganginaso isifiso sokuthi ibhizinisi lami ngifisa ukuthi likhule ngili-extend lenze nama-uniform. Ngase ngifaka isicelo, bangisiza ngemishini, and then futhi bangisiza ukuthi ngi-attend i-training yokuthi ngikwazi uku-operate imishini yami. So that's how engafunda ngayo ku-embroider. Training, I went to Durban to a company yaka-Thompson ekuyiyona engathengelwa kuyona imishini. Yes, I went for training nje ya 1 week because there is nothing much ukuthi bakufundise nje ukuthi how to operate a machine, how to take care of it, into ezikanjalo.
yami ivulelekile ukuthi ngifundise abangemuva kwami abanesifiso sokuyenza lento engiyenzayo. Yes, kuyenzeka futhi ukhona umsebenzi kuyona. Uma uzozimisela nje uyithande into kuzokwenzeka. Abangidingayo bangangithola kwi-WhatsApp number yami u-063 513 0037. Ngiyatholakala futhi nangama-calls kuyona. Ngikhona naku-Facebook u-Andile Mbele. Ngiphinde futhi ngibe nalo i-page lami le-embroidery elu-Andile Embroidery. Andile Wakambele, I am the next billionaire.